Nibingelele bazalwane ngegama elinamandla lomfeli wethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Siyaqhubeka siyafunda incwadi yesambulo. Now mhlambe before siqhubeke sifunde, ngiyafisa ukukhumbuza abazalwane ukuthi incwadi yesambulo incwadi ebalulekile kakhulu. Wathi uJesu mayisinikeza yona, wathi incwadi yesambulo 1 verse 3 wathi ubusisiwe ofundayo nozwayo amazwi lesi prophet nogcinayo okulotshiwe kuso ngokuba kuseduze. Now uJesu ziningi incwadi asinikeze zona, iBhayibheli lonke silinikeze nguJesu, sezolweni bazalwane, but ayikho incwadi lapho uJesu athe kuyona explicitly athi umuntu ubusisiwe oyifundayo. Siyayizwa leyo nto. So le ncwadi le uJesu kuyona yodwa uJesu athe umuntu ofundayo le ncwadi abese athi maseyifundile aqonde, athi maseyiqondile enze lokho okulotshiwe kule ncwadi, athi lo muntu ubusisiwe. Kodwa kuyamangaza ukuthi manje iyona ncwadi kule insuku engafundwa emabandleni. Iyona ncwadi uSathane asebenze ngamandla ukuthi abantu bangayinaki. And bazalwane, ngiyazi ukuthi ezinye zezinto ezilotshiwe kule ncwadi azikho lula ukuthi iqondakale, kodwa ngiyafisa ukuthi sikhumbule njalo uma siyivule le ncwadi ukuthi le ncwadi lena ngesikhathi inikezwa uJohane umambuli, lezandla yayisuka kuzona, izandla yayisuka kuzona originate kuzona izandla lezi ezinamanxeba, yilezi zandla ezabhotshozwa ngenxa yethu. So bazalwane, incwadi le esinikezwe ngenxa yokuthi uJesu esithanda efisa ukuthi sisinde. Ake sibuke mhlambe okuncane nje okubalulekile ngaye uJesu, ngoba bazalwane indaba enkulu ingoJesu. Nencwadi le yesambulo ikhuluma ngoJesu, nencwadi yesambulo ikhuluma ngoJesu. Mhlambe before yabona manje sengizoze ngidireleke kakhulu, kodwa ngiyafisa siyibone leyo nto. Asinencwadi yesambulo chapter 5 ngina sibone the central theme njengoba safunda nje incwadi yesambulo. Ziningi izinto, kuyakhulunywa ngezilo, kuyakhulunywa ngemibuso, kuyakhulunywa ngezinto eziningi ezizokwenzeka, ezinye sezenzekile, ezinye eziningi ezinye ezizokwenzeka. Kodwa ngifuna sibone bazalwane the central theme yencwadi yesambulo. Ngithe asiyeni kwincwadi yesambulo sizoya ku-chapter 5. Angazi noma sesifile bazalwane, incwadi yesambulo chapter 5 Verse 1. and singafunda uverse 5 no-6. Uthi, ngokunjalo nina basha, thobelani amalunga, kepha nonke yembathani ukuthobeka, nithobela kuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo. Hayibo, ikhona la? No. Petro lo. uPetro. I'm sorry, isambulo 5. I'm very sorry. Verse 5 uthi, omunye wamalunga wayesethi kimi, ungakhali, bheka inqobile ingonyama yesizwe sakwaJuda, impande kaDavide, ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa. Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine, nangaphakathi kwamalunga kumi iwundlu kungathi lihlatshiwe, linezimpondo eziyisikhombisa namehlo ayisikhombisa, angomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Amen. Bazalwane, maningi ama-symbols esiwabonayo la esingafundi ngawo namhlanje. Sesafunda ngawo ngesikhathi sifunda ngey'mpawu eziyisikhombisa, sifunda incwadi yesambulo chapter 5 no-6. Kodwa i-symbol eclear kuthina sonke bazalwane yilapho kukhulunywa khona ngoJohane ekhala, kuthiwa kwabonakala umqulu noma incwadi, kodwa ivaliwe ngey'mpawu eziyisikhombisa noma with 7 seal. And manje uJohane uyakhala kule ncwadi ngezivuleke. And ngathi angakhali uJohane uthi ngoba ingonyama isizwe sakaJuda inqobile ukuthi ivule incwadi,
uthi wathi mayiphenduka ebona uthi wabona in the middle of the throne, uthi phakathi kwaso isihlalo sobukhosi, uthi yabona lapha nazi izidalwa nazi ngamarenki, but it's the right in the middle, the center of attraction. Wonke umuntu oyibukile, naye uJohane uyabuka, ulindele ukubona ingonyama, uthi wabona iwundlu okungathi liqeda kuhlatshwa. And ngendlela achaza ngayo uJohane uthi the lamb was in the center. Makukhulunywa about the elders, the 24 elders, kukhulunywa about the 4 living creatures, kukhulunywa ngeengilosi zonke, kukhulunywa ngobaba oyehlele esihlalweni kuyena oyephethe incwadi. Kodwa i-central theme, central attraction yezulu, uJohane kunento wayithola wayifundiswa yona eboniswa ingilosi. Angithi uJohane yena ulokhu ebuke le ncwadi le ekhala ukuthi le ncwadi ayizivuleka. But uthi mayiboniswa manje embonweni uthi hayi yazi lapha ezulwini akunakwanga incwadi. Into enakwe kakhulu ezulwini nali iwundlu engathi liqeda kuhlatshwa. Nali iwundlu engathi liqeda kuhlatshwa. And bazalwane, this is the central attraction yeBhayibheli lonke. iBhayibheli ekhuluma ngayo ukuhlatshwa kwewundlu. Leli wundlu kuyamangaza ukuthi yiwundlu kodwa lisesihlalweni sobukhosi. Okuvezayo ukuthi la kukhulunywa ngoJesu owayekade ehlala esihlalweni sobukhosi kodwa wasidela washiya konke. Uyazi ukuthi bazalwane lapha esihlalweni sobukhosi akho umuntu onenxeba, akho umuntu okahlushwa okahlupheka oke alale ey'ntabeni kulesa sihlalo sobukhosi ekukhulunywa ngaso la. Yingakho manje wonke umuntu kulesa sihlalo sobukhosi ugqolozile ubuke iwundlu uthi wonjani lo sesihlalweni sobukhosi enamanxeba. Uthi kwabona iwundlu engathi liqeda kuhlatshwa. And lihlatshwe bazalwane ngenxa yethu. Ngenxa yethu. Ubukiwe uJesu ungathi kunento strange ngayo. And le ndlela abukwe ngayo usazophinda abuke ngayo futhi mase sisezulwini ngoba masingena ezulwini mayibuya masinya uJesu mayibuya masinyane wonke umuntu la kuthina uzothola umzimba omusha. Obengakwazi ukuhamba uzophinda ahambe kahle. Obengakwazi ukubona uzophinda abone kahle. Obenamanxeba azolapheka konke lamanxeba yonke into imizimba emisha. Lithi iBhayibheli ukubola kuyogqoka ukungaboli. Sabulani nginibonisa imfihlakalo. Kodwa uJesu nguye yedwa bozalwane. iBhayibheli lithi ozohamba inaphakade enamanxeba ezandleni. Jesu uzokwehla ngamafu maduzane sizombona namanxeba ezandleni. Namanxeba. Yazi bazalwane siyazi into soyibona. Asiyazi into soyibona. Sobona uJesu indlela alima yazi umuntu osike ngameva egwaziwe. Wonke lamanxeba uJesu akavumanga ukuthi asuswe kuye. uJesu mayiqhamuka bazalwane sizobona lamanxeba. And this is the central theme bazalwane. uJesu ebulawe ngenxa yethu, wathwala ezethu izono ukuze thina ukuthi silungile ngenxa yakhe. Ake sifunde nivesi engifuna sike silifunde. Asinika incwadi 2 Corinthians chapter 5. Sizafunda nje about the central theme yale ncwadi yesambulo. Uthi uJohane wabona phakathi kwesihlalo sobukhosi kunewundlu engathi liqeda kuhlatshwa. Wonke umuntu ubuke leli wundlu. All the living creatures, all the angels, yonke into. Right at the center kubukwe iwundlu. Chapter 5. In the highest seat bazalwane yezulu. Hleli iwundlu. Liqeda kuhlatshwa. Ingathi uJesu uJohane umbone fresh from the earth. Engena beqala ukwabuka begqolozelela amanxeba for the first time. Ake sibukeni bazalwane. 2 Corinthians asifundeni chapter 5. Chapter 5 sifunda verse 21. Uthi ufundeka kanje uthi ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Amen. Phezulu bazalwane kuthiwa lo ongasazanga isono khulunywa ngoJesu munye kuphela umuntu ongumuntu
okaphile la emhlabeni wangasazi isono, kodwa kuthiwa wenziwa isono ngenxa yethu, ukuze thina senziwe ukulunga kaNkulunkulu ngenxa yakhe. IBhayibhile-ke ligcwele ngamavesi anje. Nama ufunda incwadi ka-Isaiah 53 kuverse 6 likhuluma leyo nto lithi, but we all like sheep have gone astray, we have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Kuthiwa sonke njengezimvu sidukile, wonke umuntu nomuntu udukele endleleni yakhe, uphendukele endleleni yakhe. Kuthiwa kodwa ububi bethu bonke uJehova wakubeka encekweni yakhe nguJesu Kristu. Noma ufunda njengisho maningi amavesi akhuluma ngale exchange bazalwane eyenzeka, uNkulunkulu ulaka lakhe elikhiphela kuJesu ukuze thina samukeleke. Uma ufunda kwincwadi kwesinye isiprofethi esikhuluma ngoJesu, kwincwadi kaZekhariah chapter 13 ngicabanga ukuthi verse 7, sithi nge-English, ngesingesi sithi yinto le ishiwo uNkulunkulu sekhiphe ethulula ulaka lakhe kuJesu, uthi, awake O sword against my shepherd and against the man that is my fellow, uthi smite the shepherd and the sheep shall be scattered. Kuthiwa vuka nkemba uvukele indoda engumelusi wami, uthi uvukele umuntu ongumngani wami. Sayizwa bazalwane, uJesu wayengumngani kaNkulunkulu ngoba usondelene kakhulu noNkulunkulu. Akayena nje kuphela indodana kaNkulunkulu, ungumngani kaNkulunkulu ngoba the relationship is i-close ngendlela emangalisayo. Kodwa kwafika isikhathi la inkemba kaNkulunkulu yavukela umngani kaNkulunkulu, indodana kaNkulunkulu. Ngobani? Impendulo la esiqeda kuyifunda, it's because uJesu wenziwa isono ngenxa yethu. Wenziwa kanjani isono? Wathwala izono bazalwane ngobuningi bazo, kwangathi ziyamemboza. Yazi umuntu, lento ngihlele ngiyichaza kanjani, yabona umuntu uma ngabe kuthiwa kuneboya bemvu, mhlambe nje umuntu simthwese uboya bemvu la ekhanda, singathi hayi uthwele uboya bemvu. Mhlambe simthwese ekhanda, simthwese emahlombe, hayi uthi usathwele uboya bemvu. Kodwa mase simemboze ngoboya bemvu angabe sabonakala yena, umuntu angathi hey senimenze imvu. Siyayizwa leyo nto? Ngoba manje kugcwele nje bonke loboya bemvu around yena, akubonakali anything yomuntu. uJesu wazithwala kanjalo bazalwane izono zethu, ngendlela ukuthi wathi uNkulunkulu mayebuka uJesu wangabe sabona indodana yakhe, wabona isono. Waqhela uNkulunkulu, wathula ulaka lakhe kwindodana yakhe eyakhetha ukuthatha isono sethu ngenxa yokuthi ifuna sisinde. Yabona isibonelo, asithi mhlambe khona amantombazana amabili emndenini, ukhona endala, khona endala kancane, madala amabili kodwa omunye umdala kakhulu, omunye umdala kancane. Ubaba abone intombazane le ekuyona encane ntambama ebusuku, mhlawumbe kushone ilanga, ihamba nomfana enhlakweni, abone sasekuseni abuze ukuthi hayi bo, ulale kuphi, ubuya kuphi ngalesa sikhathi. Athukuthele ubaba, adonse induku yakhe, akhuluma athuke, kubonakala ukuthi izoshaywa ingane, afike dadewabo omdala acabangele le ngane ukuthi lona yebo kona ugangile, kodwa manje semncane engathi ubaba uthukuthele kakhulu, induku ezophuma la inkulu. Athi lona omunye umdala athi, cha baba, ngiyaxolisa ukuthula, bekuyimi ubumbona. Aphinde futhi mhlambe ukuze ubaba ayikholwe lento, athi cha baba, ukuthi bengiboleke ijakhethi lakhe lona, kodwa nje bekuyimi. Amangala lo munye athi, hawu uthini manje? Athule ngempela. Ubaba athi bekuwuwe, ubuyaphi lo mfana? Ulaka likababa luphenduke manje lubuke kule ndodakazi le, lubuke kulo ndodakazi le ibingenacala, kodwa manje seyikhetha ukulithwala icala ngoba idabukela lo omunye.
Uyazi ubaba mase iphenduke buka lo ongenacala kodwa ubaba seyithi nangu necala. Uthini kulo? Uthe phephisa ngane yami. Cishe ngakushaya ngikushayela into engekho. Yazi aze ayibambe ingane ayihage le ibinecala seyizolo mbazalwane uthi kanti wena awunacala yazi cishe ngikushayela into engekho ungenacala. Yini eyenza ubaba athi lona akanacala? Yingoba manje nangu umuntu oseyithwele icala. Lona emehlweni kababa sengathi njani ulungile seyizolo mbazalwane. Isibonele nje lesi sokuzama ukuchaza into uJesu ayenzile. Lithi iBhayibhile bazalwane uJesu wenziwe isono ngenxa yethu ukuze thina senziwe ukulunga kaNkulunkulu ngenxa yakhe. Seyizwe leyo nto? Uyazi ukuthi umuntu uma ezinikela kuJesu amacala wakhe bemaningi isono sibomvu. Kodwa kwenzeka le exchange le ngiyishoyo. Ubaba seyamdonsa athi ingane yami ingenacala. Ngoba manje ulaka likaNkulunkulu luthulule kubani? uJesu. Jesu into ayenzile bazalwane enzela thina yamangalisa kakhulu. Amazwi okuyichaza ngokuphelela akekho umuntu ozabe nawo. Uthando uJesu asivezele lona luyamangalisa ukuthi athwale amacala ethu. Ubaba wathi mayibuka uJesu wabona umthakathi, wabona isiphingi, wabona umbulali, wabona yonke lento embi esiyona, wabona umhlebi. Uyayicabanga leyo nto? Bazangazi icabanga. Uyazi ukuthi abantu mabebuka umuntu ukuthi hayini ufana bani yathakathi, yazi bambuka kanjani? Buka ngabantu bengakabukwa nguNkulunkulu. And akekho umuntu oyenyanya isono njengoNkulunkulu. Konke ukwenyanya abantu abangakuveza besenyanya into eyenziwe baze bambuka umuntu kabi bathupele bamshise. Into encane compared indlela uNkulunkulu anyanya ngayo isono. So cabanga uJesu seyivuma engenacala kodwa ukubukwa engathi unalamacala. Jesu wayivuma leyo nto bazalwane ukuze sisinde. Into emangazayo enziwe nguJesu. So ngifuna siyikhumbule ukuthi the central theme siyibona incwadi yesambulo ileli wundlu liqeda kuhlatshwa. Lihlatshelwa thina ukuze thina kulo senziwe ukulunga kaNkulunkulu. Sezweni bazalwane kubalulekile leya point leya. Ithi ukuze kulo uye uJesu senziwe ukulunga kaNkulunkulu. Asenziwa ukulunga kaNkulunkulu singekho kuye uJesu. Kuyazwakala bazalwane? Ngoba abanye abantu bazenza uba ukulunga kaNkulunkulu nje noba kunjani as long as umane uyovakasha enkonzweni, umane enkonzweni mhlawumbe ecula. Kodwa uma ungekho kuye lithi iBhayibhile senziwe ukulunga kaNkulunkulu kuye uJesu. Kumele sibe kuKristu ukuze senziwe ukulunga kukaNkulunkulu. Masingekho kuKristu asikwazi bazalwane. Asikwazi bazalwane ukuthi senziwe ukulunga kaNkulunkulu. Now ake mhlambe ngiveze ivesi elilodwa sibheke ukuthi singaba kanjani kuKristu. Ziningi into esingazifunda uma sikhuluma ngokuba kuKristu. Eyokuqala ehamba phambili kunazo zonke ukukholwa kuJesu, ukumthemba. Ukukholwa kuJesu, ukumthemba uJesu, ukuthembela kuye, ukuthembela ngaye. Nawo umthemba uJesu sike siyifunde le ndaba. Ukumthemba uJesu kuzobonakaliswa ngokunikela ukuphila kwethu konke kuye. Seyizwe leyo nto? Ngoba umuntu uma umthembile, uthembe yena awuzithembanga wena. Ubona kungcono ukuthi kube uyena uJesu olawulayo empilweni yakho kungabi wuwe. Ngaze ngenze isibonelo elinye ilanga ngeyimoto lezi ekufundelwa kuzona ukushayela ukuthi isizathu sokuthi bangakunikezi i-full control yale moto yize bekunikeza i-control kodwa uhleli lapha umuntu angisho uhleli enyathelo umane kwe-brake ethini unawo ama-brake nayo no-instructor. Isizathu sokuthi bangakunikeza i-full control ukuthi abakuthembi uma ufunda ukushayela. So nathi masingamnikezanga uJesu i-full control yokuphila kwethu i-evidence leyo ukuthi asimthembi. Bazalwane, evidence ukuthi asimthembi masingamlaleli uJesu. Kodwa masimthemba sizomlalela, kulawula yena empilweni yethu, silalela ilizwi lakhe, izwi lakhe izwi lokugcina. Yingakho uJesu ekhuluma lamazwi la kuJohn 15 asizweni uthini John 15 ngeke ngasho bazalwane ukuthi
ngizovele ngiphume. Yazi ke sikhuluma ngoJesu kukhulunywa bazalwane ngento emangazayo kukhulunywa ngoJesu. Iyona nto le eyodwa umuntu angaxoleleka ukuthi abe excited and over excited ngayo uJesu bazalwane. Ake sifunde kuJohn 15 sofunda uverse 10 nje kuphela. Ufundeka kanjena uthi uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lwami njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lwakhe. Amen. Bazalwane, now uthi uJesu masifuna ukuhlala othandweni lakhe noma masifuna ukuhlala kuye niyokhumbula ukuthi kuJohn 15 la ila uthi uJesu ihlalani kimi nami ngihlale kini. Sakhumbula mawuqala nje verse 5 kanjalo kanjalo athi njengoba igatsha lingeke likwazi ukuthela isithelo ngaphandle ukuthi lihleli kwisivini. Sayibona leyo nto kanjalo nani ngeke nikwazi ukuthela uma ningahlali kimi. And then uthi uJesu manje abatshela bahlele kanjani-ke kuye, uthi gcinani imiyalo yami, ngilaleleni. Lento esikhuluma ngayo isurrender, and isurrender sithe bazalwane yini, it is a fruit of faith. Uma umthemba uJesu angeke uziphathele impilo yakho, ngeke uziphathele impilo yakho. So ukulalela nje uJesu it's a fruit yokumthemba. Umlalela uJesu isithelo nje sokumthemba. Engathi iBhayibheli malikhuluma ngokholo likhuluma ngabantu babelalela uNkulunkulu ngisho noba into ibuhlungu kangakanani ekuthi mabayenze. Malikhuluma ngo-Abraham iBhayibheli lithi ngokukholwa u-Abraham ebiziwe ukuthi aye kwizwe angalazi wayezolamukela njengesithembiso esivela kuNkulunkulu, kuthiwa walalela wahamba engazazi. Leyo nto kuthiwa he obeyed and he went, not knowing whither he went. Hebrews 11 verse 8. Ukukholwa lokho. Phinde iBhayibheli liqale phansi lithi u-Abraham ngesikhathi elingwa uNkulunkulu kuthiwa wanikela ngo-Isaka. Seyicabanga leyo nto. Uyabona zonke lezi ezibalwayo kwincwadi kaHebrew 11 ekuthiwa ngokukholwa kwenziwe ukuthi zonke the obedient walalela. Ngokukholwa wenza ukuthi elalela uNkulunkulu. Ngokukholwa wayesengenzi into efunwa nguye. Akekho ubaba ongabulazi zifunela ukubulala indodana yakhe, wayengafuni. Kodwa ngoba wayethemba lokhulumile wathi hayi ngiyathanda ulo muntu okhulumayo. Ikhona into ayaziyo engayazi, khona icebo, khona into azoyenza engayazi engayicabanga, ngivele ngenze mina lento eyikhulumile. Bazalwane, engathi uNkulunkulu angasisiza ngoba abantu abafundiswanga ukuthi yini ukuhlala kuJesu. Kuthiwa senziwa ukulunga kaNkulunkulu kuye uKristu. Masingamthembi uJesu, singanikelanga ukuphila kwethu ukuthi kulawulwe nguye, asikho kuye uKristu. Silahla isipho esona sikhulu bazalwane esake saphiwa umuntu la emhlabeni, isipho esithengwe ngenani eliphezulu kangaka. Uyayibona lento izidalwa zasezulwini zibuke ihlathile, zimangele uJesu washiya isihlalo sobukhosi waye emhlabeni wahlupheka. So bazalwane singadlali ngesipho esingaka, ngenxa yokusaba abantu, ngenxa ye-convenience, ngenxa angazi ngizothini. Kodwa nje bazalwane ziningi izizathu ezigcina sezenza singahambi ncamashi ngentando kaNkulunkulu. Now ake siye la kwincwadi yesambulo, sencwadi yesambulo chapter 14. Sesiyabuyela kwincwadi yesambulo, sobuyela la sasiqede khona bazalwane. Amanye awazi ngithi sobuyela la sasigcine khona, nayo into engifuna ukuyisho. Buyela la sasigcine khona. Ake ngibuye ngikhuleke futhi phambi kokuthi sifunde. Tata unothando olumangalisa kakhulu, siyathoba phambi kwakho ngegama elinamandla, igama likaYesu Kristu wahlatshwayo ngenxa yethu. Siyacela Nkosi singalunganga, singafanelekanga uba sithethe nawe, singafanelekanga uba nawe uthethe nathi. Kodwa Nkosi siyacela ngenxa yakhe uYesu, engathi Nkosi ngawuthulule ngoyimfihlakalo zezulu.
Kulula nkosizulu sakudinga kakhulu, especially ngoba sekukhona i-confusion engaka kulo mhlaba esikuwo. Everything is upside down. Ngiyacela Nkosi usincede kakhulu. Cela konke egameni lamandla likaYesu Kristu. Amen. Bazalwane, ngiyonikhumbuza ukuthi incwadi lesiyiphethe engcwele futhi iyiqiniso. Besike safunda kulela sonto leliya sigcina ukuhlangana. Ngakhuluma bazalwane ngokuvukelana kombuso ngama-revolution azokwenzeka la kulo mhlaba esikuwona, and bazalwane azokwenzeka. And as sibuka makuthi sibuke kahle, yazi ngingamangala ngiloke ngibuka nje indaba. Bazalwane, umhlaba uya kule direction le iBhayibheli lithe umhlaba uzoya kuwo, u-chaos. Hey. Ngoba ekugcineni usathane ufuna ukuveza into engathi yi-order, kodwa uyazi ukuthi le order la azoyiveza angeke yamukeleke uma ngaba ayikho i-chaos eyenza abantu ukuthi bafise i-order enhle. Lezo lento bazalwane, i-new world order ngeke ibe khona unless kule world order yamanje kune-chaos engathi ayelapheki. Kuzoba khona bazalwane civil wars in many countries, ama-revolution. Ndiyabona ngengathi uma ngifunda indaba ngabona one of the officials waseLesotho athi they must prepare for a revolution eLesotho. Angiyazi ukuthi yini eyenzeke eLesotho, ngiyibone nje ngidlula. Ezinye izinto angibi naso isikhathi ukuthi ngiyibukisise kahle, bengidlula nje ngathi futhi le nto ikhona yonke indawo. Mina ngibuke nje mhlawumbe la eSouth Africa, ngibuke eMelika ukuthi amaphi ama-movement enzeka la. But bazalwane, njengebizwa kaNkulunkulu likhulumile, safunda last week incwadi kaMark 13 verse 8 ukuthi uJesu kuzoba khona trouble. Masibukisisa lela gama leliya ngesiGreki likhuluma ukuthi kuzoba nama-revolution. Bazalwane, siya lapho ngendlela emangalisayo with lightning speed, because kune-order usathane afuna ukuyiveza, kune-order usathane afuna ukufika nayo, kunophawu usathane afuna ukulifaka. Angeze akwazi ukulifaka unless kune-confusion, abantu badidekile, abantu bayesaba. Imigomo ka-COVID, ayekho umuntu ayogomela i-COVID uma ngaba yayingekho inhlekelele ka-COVID. Yazwakala bazalwane. So usathane wayevele efuna nalamakhampani wayevele efuna imigomo, benze imali billions. Bengifunda nje namhlanje the billions bawenza into i-technology wayevele benayo, but ukuthi yosebenza kuphi bengazi, bakhanda. Sengikhuluma nje iqiniso. Omunye angaphikisa akunankinga la sikhuluma nge-COVID, sengikhuluma nje iqiniso. Bakhanda isifo ubhubhane uJesu ayevele ekhulumile ngawo uzogcwala umhlaba wonke, basazokhanda ezinye futhi. But inhloso ukuthi abantu bamukele le migomo le, ngoba akekho umuntu ozokwamukela a new thing ingekho inhlekelele emphoqayo ukuthi ayamukele leyo nto. So manje isitha bazalwane sibhizi senza iy'nhlekelele. Kuyashona kunama-earthquake, kuyashona kunemililo, kuyashona kunama-revolutions, kuyashona iziphi. Iy'nhlekelele emva kwenhlekelele. Kune-order afuna ukuqhamuka nayo usathane. Ake siyibukeni-ke namhlanje leyo nto. Sambulo 14 ukuthi sikhumbuzane nje, ngicela sifunde uverse 9 no-10 kuphela. Ufundeka kanjena uthi, yalandela enye ingelosi yesithathu ithi ngezwi elikhulu, uma kukhona okhuleka kuso isilo nomfanekiso waso, elamukela futhi uphawu ebunzwini lakhe noma esandleni sakhe, naye uyakuliphuza iwayini lolaka lukaNkulunkulu elilungisiwe esitsheni solaka lwakhe, lingaxutshiwe, ahlushwe ngomlilo nesibabule phambi kwezingelosi ezigcwele naphambi kwewundlu. Amen. Amen. Safunda bazalwane, so lana isixwayiso lesi esisitholayo la kwincwadi yesambulo. Safunda sabona ukuthi lo umyalezo wokugcina oshunyayelwe emhlabeni before uJesu abuye. Now sithola ukuthi kulo myalezo lo sixwayiswa ngesilo nangomfanekiso waso
nangoPawulas. Now zontathu lezi zinto sesiyifundile. Sifundile ukuthi yini isilo. Safunda ukuthi isilo bazalwane yibandla Roman Catholic Church. Ngihleze ngithi Roman Catholic Church State ngoba ibandla Roman Catholic Church is a church and a state. Seze leyo nto ngoba liyabusa kune-state elisibusayo, the smallest state, one of the smallest states angithiwa kanjalo. Kuthiwa yi-Vatican, the independent states ne-currency yayo, president wakhona Pope. So and le nto bazalwane isukela kudala sayifunda ke emlandweni ukuthi i-Roman Catholic Church le nto eyenzayo manje lapha e-Vatican City yayiyenza almost throughout all of Europe. Ibusa umuntu ongahambelani nalo mbuso wayo wayefa ngenkemba nowashithwa kanjalo. So sabona ukuthi ubani isilo ngokungaphikiseki. Sabona umfanekiso wesilo ukuthi bazalwane umfanekiso wesilo ukhandeka lapha kule silo sesibili. Le silo sesibili safunda ukuthi i-America, the United States of America. Khumbula ukuthi eBhayibhelini isilo simele ini? Simele umbuso noba i-government noba i-country. Sayizo leyo nto sikuthola kuphi lokho? Daniel 7 verse 17 verse 23. I-recap nje le ingakho ngishesha ngidlula. Lesilo sesibili i-US. Now kuthiwa lesilo sesibili sizokhanda umfanekiso wesilo. Now sathi ayesibukeni ukuthi yini umfanekiso wesilo. Umfanekiso wesilo yinto efana nesilo. Lesilo sokuqala sikhandeke kanjani? Kwahlangana ibandla nani nombuso. Kwaphuma manje result the Roman Catholic Church State. So nakule country yesibini ekhulunywa ngayo, lesilo sesibili ekhulunywa ngayo United States, ukuze kukhandeke kuso lesilo sesibili umfanekiso wesilo, kumele amabandla ase-USA ahlangane nombuso. Sayizwa leyo nto? And sabuka bazalwane iy'nkomba ezingaphikiseki zaze sibonise ukuthi ngempela siya lapho bazalwane. Le nto le siyifundayo ezwini kaNkulunkulu kunini yabhalwa le nto? Ikhuluma ngezinto esizibonayo manje ngamehlo. Kumele sithuthumele ngempela uma sifunda ngezwi kaNkulunkulu. Now sakubona lo umfanekiso wesilo ozokhandwa e-US, and kuthiwa umfanekiso wesilo uma ufunda kwincwadi yesambulo chapter 13 uwona owenza ukuthi abantu bathole ini? Uphawu lwesilo. So umfanekiso wesilo okhandwa kephi? Kwisilo sesibini e-USA. Ngama yamazi inhlangano yamabandla e-USA nombusazwe izokwenza ukuthi abantu bakhuleke kwisilo sokuqala, Roman Catholic Church State. Ngoba i-Roman Catholic Church ayisesenawo lamandla ekade inawo kuqala. Ayisakwazi ukuphoqa abantu ukuthi bakhuleke kuso. Yize leyo nto bazalwane izowathola kanjani lamandla? Izowathola through the USA combined namabandla ase-US. Kahle kahle amabandla azosebenzisa i-state ukubuyisela amandla to the Catholic Church. Nasakubona lokhu bazalwane. Abantu ke bazokhonza kanjani isilo lesokuqala? Ngokwamukela uphawu lwesilo. Safunda sathi yini uphawu lwesilo? Safunda iy'nkomba bazalwane zephawu lwesilo. Ngiyacela umuntu ozwayo omangalayo uma yezwa manje into engiziyisho abuyele kulesa sifundo la kuchazwe kamnandi khona. Sinamaphathi ayi-2. Safunda bazalwane ngisho ey'ncwadini zabo nala eBhayibhelini incwadi kaNkulunkulu ukuthi i-mark of authority yesilo, uphawu lwesilo, ubungcwele besonto, Sunday sacredness. Ile nto ukuthi kuthiwa isonto lingcwele, lona suku lukaNkulunkulu elingcwele, Sunday sacredness enforced by law. Ubungcwele besonto buphoqwa ngomthetho. Abantu beshushiswa ukuthi bengagcini ingcwele isonto. Ngayichaza ukuthi siyokufika kanjani lo. Namhlanje ngifuna ukuthi ngichaze, ngayichaza nje sengidlula. Ngifuna manje ngichaze ngeBhayibheli. Abantu abaningi bayabona ukuthi mhlambe kwabanye uma befunda sifunda iBhayibheli, sifunda futhi nemibhalo yayo Roman Catholic Church. Kuyabonakala ukuthi hayibo ngempela kwenza umqondo, kwenza isense. Okay, uphawu le Roman Catholic Church vele iSunday. Bayasho bathi this is the mark of authority. uSunday bazalwane usuku lafika nalo ibandla eRoman Catholic Church in terms of ukuthi kukhonze ngalo, le replace lithathe indawo yesabatha likaNkulunkulu.
Now ngifuna sibone bazalwane sizofika kanjani la kuzophoqwa uSunday umhlaba wonke, but uzoqala kephi? E-USA. Bazalwane, njengoba kuhlezi kushiwo ukuthi makuthimula i-USA umhlaba wonke uphathwa umkhuhlane. So ngifuna siyibone le nto izokwenzeka kanjani. Cela siqaphele bazalwane ngoba angizami ukujikisa umuntu. Ngizama ukuthi sibone isiprofethi sezikaNkulunkulu. Ngaze ngathi bazalwane sifunda isibonelo kwiTestament elidala, sifunda ngoJerobhowamu owabeka usuku lwakhe olungcwele. Siyakhumbula sifunda ngoJerobhowamu, inkosi eyengamfuni uNkulunkulu, yakhonzisa abantu amathole egolide, yabe seyakhanda usuku layo olungcwele esikhundleni sosuku lalikhandwe uNkulunkulu okwakugcinwa lona kwaJuda. Yathi hayi cha, manje umkhosi othile noba inkonzo ethile seyobanjwa ngalolu suku. Kuba khona inkonzo ezobanjwa ngosuku lukaJerobhowamu elikhethwe uJerobhowamu. Ize lithi iBhayibhile usuku lokukhethwa nguye, ezikhethele nje ngokucabanga nguye enhliziyweni yakhe. Ngathi uma ngibuza bazalwane, mawucabanga ngalesa sikhathi sikaJerobhowamu, umuntu mayiphenduka eshiya ngizothini loba bukhosi bukaJerobhowamu ezinikela kuJehova inkosi yakwaJuda, mase ifika sekade iminyaka edlulile ejwayele le nkonzo kaJerobhowamu, egcina lolu suku likaJerobhowamu, mase ifika eSirayeli, mase ifika kwaJuda, kuthi cha, kahle kahle naye kaNkulunkulu yenzeka kaNkulunkulu ngosuku ngenyanga yesikhombisa. Sekhumbula ukuthi kwangenyanga yesikhombisa kaNkulunkulu kaJerobhowamu, ngenyanga of the 8th month. Kambe yini u-8 ngesiZulu? Akunankinga, fine. Ngaze ngabuza umbuzo ngathi bazalwane, mawucabanga uNkulunkulu angajabula mawuzothi hayi nje mina ngizoqhubeka nale yabeka uJerobhowamu, ngoba nje usuku nje kuphela, ekugcineni it's just a day, njengoba abantu besho namhlanje. Kodwa sathola bazalwane masiyifunda lapha from the history ukuthi akunjalo. Ngeke uNkulunkulu azayijabulele leyo nto, ngoba it's not about usuku, it's about ukuthi ulalela ba lelinye usuku luvela enhliziyweni kaJerobhowamu, lolunye livela kuJehova umnikazi wezinto zonke. And mina ngiqhubeke ngihamba ngento kaJerobhowamu, umuntu isoni nje. Hey bazalwane, ngenxa yokuthi sengiyijwayele. Laba abantu baningi abantu bazalwane basebejwayele, mhlambe ngale sikhathi lesi sikaNkulunkulu basebejwayele ukuthi hayi leso sikhathi sabo isona sikhathi mhlambe abahamba ngaso beyovuna, benza ukuthi nokuthi nokuthi mhlambe. So manje akulula ukuvele bashifte kanjalo, but abantu babefuna ukubuyela kuNkulunkulu ngokweqiniso, babeshifta. Esifundeni bazalwane namhlanje ngamavesi nje ambalwa ukuthi izokwenzeka kanjani lento yokuphoqwa kwesonto ngomthetho, futhi izoba uphawu lwesilo kanjani, izoba uphawu lukaPhapha kanjani. Siyafunda manje eBhayibhelini, siqala kwincwadi kaJohane chapter 16. John chapter 16. Mhlambe before John 16 asene kuMateyu 24, ngoba iyona nkulumo uJesu aqala ngayo leyo, uMateyu 24, and then eze ngoJohn 16. Siqale kuMateyu 24. Kuzokwenzeka kanjani lokhu? Matthew 24. kuMateyu 24 Verse uqala sifunde kusukela verse 7 soma verse 9. Izokwenzeka kanjani i-Sunday law? Sunday law. Izoba khona i-Sunday law bazalwane. And sekuseduze. And from verse 7 uthi, ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso, kube khona indlala nokuzamazama komhlaba indawo ngezindawo. Kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Lapho-ke bayakunikhaphela osizini, banibulale, niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Amen. Amen.
Nabazalwane la uJesu kwincwadi kaMateyu 24 siyakwazi lokho ngoba sike sikufunde ukhuluma ngeinkomba zokuphela kwesikhathi. And uyakhuluma la ukuthi emva kokuthi kube khona inhlekelele emva kwenhlekelele. Siyakhumbula ngisho ngibazalwane into engiqale ngayo. Ukuthi kuzoba khona inhlekelele emva kwenhlekelele nje sibona nje. Ukuze uSathane aveze i-order entsha yezinto angithi. Now uyabuka ku verse 7 ukuthi kunenhlekelele emva kwenhlekelele kuyaliwa. Kunendlala. Kuzamazama umhlaba. Unobhubhane. Seyizwa leyo nto. And then kunento eshintshayo manje yenzakalayo ibingathwayelekile. Njengoba manje sibona ukuthi amaKristu akazondwa izizwe zonke. Kodwa kuverse 9 ukuthi niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. I-order le uSathane azama uyiveza. Kodwa manje uyiletha through izinhlekelele. Okay, so sikufunda la kuverse 9 ukuthi kuzofika isikhathi ayikenzeki lento kuverse 9. Kodwa izokwenzeka. Maduzana. La amaKristu azokuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama likaJesu. Lokhu kuyahambelana lokho esikufunda kuSambulo. Ngoba kunentshushiso nayo ekukhulunywa ngayo nalapha kwincwadi yeSambulo ukuthi umuntu ongalamukeli uphawu lwesilo ukuthi wenzakalani. Ukuthi uyakubulawa futhi akakwazi ukuthenga nokuthengisa. Seyizwa leyo nto. So yiyo le ntshushiso uJesu akhuluma ngayo. Now uphinde abachazele abafundi bakhe. John 16 manje. John chapter 16. Now bazalwane ngicela ukunixoxela enye into ezonimangaza nje. Into encane kodwa. uMatthew 24 mawuphenya kahle ufunda ufunda ukuhlanganisa noLuke 21. Uzothola ukuthi uMatthew 24 lapha entabeni yemnqumo, the Mount of Olives. uJesu ebekhuluma lento ayikhulumayo wayikhuluma on a Wednesday. Njengoba uJesu wabethelwa on a Friday. Wednesday waseyikhuluma lento ayikhulumayo lapha kuMatthew 24. This is the last week. Now the following day, Thursday, ukhuluma lento esoyifunda manje kuJohn 16. So ngifuna sibone ukuthi uJesu usachaza lento beyikhuluma the previous night. Wayikhuluma futhi kwantambama. uMatthew 24. All right. Ake sifundeni manje John 16 siqala verse 1. Okay. Ndeka kanjena. Isihloko sithi isigcino senkulumo kaJesu ukuhlupheka okuzayo. Ethi lokho ngikukhulume kini ukuba ningakhubeki. Bayakukhipha emasinagogeni, yebo. Siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Lokhu ke bayakwenza ngokuba Mani bazalwane. Okay, mhlawumbe siqedele verse 3 ngicela uqale phansi siqedele no verse 3 ngizobuza emva ukuthi uqedile. Ngiqale phansi noma ngiqale yena uverse 3. Hayi qala phansi kuverse 3 wodwa. Okay. Lokhu ke bayakukwenza ngokuba bengamazanga uBaba nami. Amen. Nabazalwane uJesu uqedelela lenkulumo le. Ekhuluma ngeinhlupheko, hluswa kabangcwele. Uthi kuyeza isikhathi verse 2. Lapho uyakhishwa emasinagogeni, ngamanye emabandleni naseyinkonzweni. Uthi yebo isikhathi siyeza lapho onibulalayo abanibulalayo bayokuthi benzela uNkulunkulu noma bakhonza uNkulunkulu, bakhuleka uNkulunkulu. Seyizolwana benzela uNkulunkulu inkonzo. Na ngicela ukubuza. Njengoba sazi ukuthi lokhu kwenzeka kulesikhathi sokugcina lokho esifundayo. Labantu abazobe bebulawa kuzobe ngobani? Cela ukubuza bazalwane. NgamaKristu angisho sibambeni lapho. NgamaKristu. Ngoba abantu ababulawela uJesu, njengoba uJesu nokuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Qhubeka kulo nkulumo. Now nangu umunye umbuzo olandelayo. Sithola ukuthi amaKristu azobe bebulawa. Umbuzo olandelayo uthi bazobe bebulawa ngobani? Mawubuka nje kuverse 2. Ele bazalwane unmute ke sizama ukuphendula. Abanye bathi bamaKristu.
bazobe bebulawa ngabanye abantu abangamaKrestu. Sikubona kanjani lokho? Ngoba kuthiwa nizokhishwa emabandleni. Ngamanye amazwi bazokhishwa ey'ndaweni bebekuzona. Angisho awukhishwa lapho kungekho phakathi khona. Kuyazwakala bazalwane. So ababulawa ngamaSulumane. Babulawa ngabantu bebekade benabo. And ukuthi nizokukhishwa. Mase benikhiphile benibulala bazothi vele lento esiyenzayo intando kaNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane. Now uthi uJesu yini ezokwenza ukuthi amanye amaKrestu abulale amanye amaKrestu? Into engacabangeki angisho leyo. Kodwa nali isizathu uyasho uJesu verse 3. Uthi lokhu bayakwenza ngoba bengamazanga ubaba nami. Ngicela ukubuza. Ngicela ukubuza bangcwele. Umuntu owazi ubaba, umuntu owazi uNkulunkulu. Mhlambe nebe niyiphendule niyithole le mpendulo ngoba sisakhuluma ngayo. Umuntu owazi uNkulunkulu, umuntu owazi uKristu, ubonakala ngani? Cela unmute siphendule. Ubonakala ngokugcina imithetho kaNkulunkulu, imiyalo kaNkulunkulu. Ubonakala ngokulalela uNkulunkulu, ngokuhamba ngemiyalo kaNkulunkulu. Sezwe bazalwane. Amen. Kasithola ivesi mhlambe elikushoyo lokhu. Akube ivesi elisitshenayo. Yebo uyabonakala nangothando, vele umyalo kaNkulunkulu umyalo wothando. Asibone ku1 John chapter 2. uJohane wokuqala isahluko esesibili. Asifunde kuverse 7. Verse 6. Uthi uverse 6, lowo othi uhlala kuye yena umelwe ukuhamba njengalokhu ahamba yena. Kuthi umuntu othi uhleli kuJesu kumele ahambe njengoba uJesu wahamba. Now siyakhumbula sifunda kuJohn 15 verse 10 njengoba siqala nje sifunda ukuthi uJesu wahamba kanjani. Uthi uJesu uthi uJesu ngagcina imiyalo kaBaba. Siyayizwa leyo nto? Now uJohane aqhubeka uyayichaza le nto. Umuntu owazi uNkulunkulu simbona kanjani nomuntu ongamazi uNkulunkulu simbona kanjani? Ngifuna nje sibone ukuthi uloku ephinda uNkulunkulu usibuyisela emiyalweni yakhe. Asifundeni bazalwane. Uverse 3 no verse 4. Uthi ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambimanga, iqiniso alikho kuye. Amen. Senzeleni bazalwane. Nali iBhayibheli lisitshela ukuthi umuntu owazi uNkulunkulu ubonakala ngokugcina imiyalo yakhe. Ubani? uNkulunkulu. Ngoba umuntu owazi uNkulunkulu wazi uthando lukaNkulunkulu, ukudepha kwalo. Akakwazi ukuthi angamlaleli umuntu omthanda kangaka. Wazi umuntu owazi uNkulunkulu. Yabona manje umhlaba umazi uNkulunkulu ingakho khona umbonakalo ongaka. Kodwa umuntu owazi uNkulunkulu wazi umnikelo uNkulunkulu owenza bazalwane. Edela indodana yakhe ukuthi izohlushwa idelelwe yehlisa isithunzi emhlabeni. Ibese iyahlatshwa. Ikwazi ibhoboza amanxeba ibulawa. Umuntu owazi uNkulunkulu wazi leyo nto. Manje akakwazi ukuthi angamlaleli umuntu owenze leyo ngenxa yakhe. So ingakho iBhayibheli lithi umuntu othi uyamazi uNkulunkulu kodwa bengayigcini imiyalo, kuthiwa lo muntu unamanga. Lisho kanjani iBhayibheli? Alisho nokuthi hayi umazi kancane. Yabona mazi uNkulunkulu akukufikele emqondweni ukuthi mhlawumbe ake ngingamlaleli. Kubuya umqondo kaJesu elenga emthini. Ubone ukuthi uNkulunkulu wadela la. uNkulunkulu wadela kakhulu. Umuntu owazi uNkulunkulu lithi iBhayibheli ugcina imiyalo kaNkulunkulu, angisho. Now ngifuna ke manje
sihlanganise leli vesi naleli besiqeda kulifunda. Uthi uJesu, lokhu bayokwenza kini ngoba bengamazanga ubaba nami. And lithi iBhayibhile ukwazi ubaba ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. So ungamazi ungayigcina imiyalo. So uthi uJesu, lokhu bayokwenza kini ngoba bebengayigcini imiyalo kaNkulunkulu, ngoba bebengayifuni imiyalo kaNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane? So ngamanye amazwi, intshutshiso yokugcina uJesu xa sambulela yona lapha kwincwadi kaJohn 16 izokwenzeka ngenxa yomyalo kaNkulunkulu. Kuzobe kunamaKrestu awugcinayo imiyalo kaNkulunkulu, kube namakrestu angawugcina umyalo kaNkulunkulu. Kuthiwa la angawugcina umyalo kaNkulunkulu azowashushisa la awugcinayo umyalo kaNkulunkulu. Angizakheli bazalwane, ngifunda into elotshiwe. Now phambi ukuthi nginibuze umbuzo, ngizocela niphendule ningesabi bazalwane. Ngifuna sibone enye into ukuthi nentshutshiso yokuqala vele la emhlabeni kwakunje. Njengoba lithi iBhayibhile, mawufuna ukwazi ukuthi kuzoba kunjani ekupheleni, kumele wazi ukuthi bekunjani ekuqaleni. Ithi ayikho into entsha phansi kwelanga. Mshumayeli 1 verse 9 lo. Now intshutshiso yokuqala la emhlabeni kwakunamaKrestu amabili nakhona. Kukhona umKrestu ongamlaleli uNkulunkulu ngokupheleleyo, elalela ingxenye ethile ayithandayo, ashiye enye ingxenye. Kube khona omnye umKrestu athi hayi, kumele simlalele uNkulunkulu ngokuphelele. Lo wayengalaleli wabulala lo wayelalela. Kodwa-ke sifunde iBhayibhile ukuthi lithini bazalwane. Sila kwincwadi kaJohana ngisho. Asiyeni ku-chapter 3. Chapter 2. Asiyeni chapter 3. Chapter 3. Verse 12. Ufundeka kanje, uthi kungabi njengoKhayini owaba ngowomubi, wabulala umfowabo. Wambulalelani na? Ngokuba imisebenzi yakhe yayimibi, kepha eyomfowabo yayilungile. Amen. Naye bazalwane, kuthiwa uKhayini isizathu sokuthi abulale Abele ingoba u-Abeli wayenza lokhu kwakufunwe uNkulunkulu. uKhayini wayengakwenzini yena? Wakwenza, kodwa wenza ingxenye. uNkulunkulu mayethi abalethe umhlatshelo nomhlabelo, sacrifice, akashongo uKhayini athi cha, mina ngizoletha lutho, ngizoba ubani uNkulunkulu ukuthi ngimlalele. Walalela impela, waze wakha ngisho i-altare, wawuletha umhlabelo la wawulethwa khona. Mawufunda iy'ncwadi zamaHebheru akukho la eBhayibhelini, kodwa kuney'ncwadi zamaHebheru abhala nje nge-history yenkolo yamaHebheru. And kwakunjalo bazalwane impela. Ama-sacrifice awengenzelwa noma ikephi. Njengoba noNkulunkulu maseyifake amaHebheru eKanani, wabeka itempeli lakhe eJerusalem la kusacrifice khona. Now nakuqala ngezikhathi zoKhayini no-Abele babesacrifice lapha ngasesangweni lase-Edeni, la kwakuney'ngilosi khona. Sayizwa lona bazalwane, babehamba nama-sacrifice baye lapha eduze kwela zey'ngilosi. Babesazi ukuthi iyona ndawo le engathi ingcwele kunazo zonke indawo emhlabeni, yona ndawo yayimarked ngepresence kaNkulunkulu. NoKhayini ngisho ukuthi abazalwane, noKhayini naye wakwenza lokho, ngiyacabanga, ngoba kuthi wawuletha umhlabelo futhi wanikela, but ukuthi uNkulunkulu awamukelanga umnikelo kaKhayini. So into engizama uyiveza la ukuthi uKhayini wayilalela, kodwa wayengalaleli ngokuphelele. Khona nje ingxenye encane wathi hayi lena ayinamsebenzi. Wathi uNkulunkulu ngeke ngamukele eKhayini ngoba wenze okufunwa nguwe. Esikhundleni salokho bengithe kwenze, anginankinga nalomnikelo owulethile, kodwa musuke uwuletha esikhundleni salo engikucelile. Kuyazwakala bazalwane? Na ngicela ukubuza-ke, njengoba ngithi bazalwane, angazi ukuthi njengoba sifunda izwi lisikhomba ngamavesi, ukuthi intshutshiso yokugcina izobe iphakathi kwamaKrestu namaKrestu.
kahle kahle izoyiphathi kumhlaba wonke yebo uzondo yimhlaba wonke ngenxa yegama lami kodwa i-majority yabantu la emhlabeni i-leading religion yi-religion yamaKristu so ukuze uzonde umhlaba wonke kumele uzonde amaKristu vele ngoba that is the majority yabantu bakuleyo religion leyo yabo now kuthiwa uthi uJesu into ezokwenza ukuthi kube khona ukuqhekeka noba ukuxabana umthetho kaNkulunkulu abanye bayawazi umthetho kaNkulunkulu bawugcina abanye abawugcini now emthethweni kaNkulunkulu bazana siyazi umthetho kaNkulunkulu umyalo eyishumi 10 commandments masicabanga nangu umbuzo engithe ngizokubuza ngicela niphendule ningabi nawo amahloni bazalwane abazali bazona amahloni umyalo bazalwane kule myalo eyishumi umyalo okuwona mhlambe onganakekile noba futhi mhlambe amaKristu ahlukene ngawo omuphi umyalo kuwo wonke le myalo eyishumi Owesabathi. umyalo wesabatha seyezwe nobazalwane awunakekile njengoba noCain wathi ayinamsebenzi indaba ukuthi ngiletha inhlobo yomnikelo kodwa as long as ngilethile yayizwe leyo nto ngamanye amazwi akayinakanga lento ayikhuluma nowesabatha umyalo awunakekile ungaze uthi lo myalo wakhulunywa uSathane entabeni yaseSinayi yayizwe leyo nto ngezinye izikhathi indlela uye ungafunwa ngayo lo myalo yimangala ukuthi lo myalo lona kanti ngoba nje wakhulunywa uNkulunkulu uwo kumyalo wesabatha bazalwane ngamanye amazwi uJesu mayethi uzohlukanisa umthetho umyalo uzohlukanisa bazalwane uwo lo wesabatha umyalo uzohlukanisa ulo wesabatha now ngifisa ukunivezela from history good land akuyona into entsha from history ngenzeka ukuthi umuntu uyakhonza ngenzeka ukuthi uyakhonza ngesonto but wena awunayo inhloso mhlambe yokuthi awuzondi mhlambe umyalo wesabatha ukuthi vele awunanhloso yokubulala umKristu awunanhloso yokubulala umuntu ogcina isabatha lokho kuyazwakala futhi kunjalo futhi uma ungenanhloso cishe ngeke uzukwenze kodwa mawukuthi ugcina vele ungawulandelanga umyalo kaNkulunkulu lo uNkulunkulu awucacisile ezwini lakhe whether ngokukhuluma noba ngezandla noba nje ngokuthula phela ube indifferent uzokwenza lokizwi likushoyo kukhona ukuthula abantu bebulawa unganaki ukuthi kodwa bakithi hayi nabo ngekungcono bebengenzi ngale ndlela ebenza ngayo yabo manje sebeyabulawa noma uthi kumele vele labantu labo yibo basihluphayo ngifuna sibone iBhayibheli lichaza ukuthi kuzenzeka kanjani bazalwane let me just share ama slides now bazalwane ngento engifuna siyibone sayibona kusifundo kule izifundo ezidlule la ibandla iRoman Catholic Church kusho yona ukuthi ithi Sunday is the mark of our authority the church is above the Bible and this change of the Sabbath is the proof of that fact sayakhumbula siyifunda leyo mofuna uyisesha ngisho kuGoogle ungasesha lamagama engizowasho kuthiwa i-Catholic Record of London Ontario September 1923 sho kanjalo kodwa yokubuyela kuyifundo lesi sisenzile ungayithola futhi now lana bazalwane uPope Francis loqeda kushona naye into ayikhulumile sike sizwe naye into ayikhulumile kwi-encyclical yakhe kuthiwa Laudato Si encyclical ke bazalwane yilapho uPapa usuke ekhipha umqondo wakhe wonke ukuthi kuba i-document suke ekhipha nje kusenhliziyweni yakhe ukuthi sikubone kuthiwa encyclical leyo now khona i-encyclical wayibhala kuthiwa Laudato Si mangaphosisi ngathi wabhala ngo-2015 ekhuluma kakhulukazi nge-environment ukuthi i-environment yashintsha ekhuluma nge-climate change uPapa ukuthi yini kumele siyenze ukwelapha i-climate change asizweni uthini ku-paragraph 237 la uthi Sunday like the Jewish Sabbath is meant to be a day which heals our relationships with God with ourselves with others and with the world so number one kuthiwa Sunday it heals ama relationship wethu noNkulunkulu is Sunday yona sisondeza uNkulunkulu ufuna siyibambe leyo nto
Now kuthiwa futhi it heals our relationships with ourselves nabanye abantu futhi yabo. So mangicebe nabanye abantu, Sunday will help in healing that relationship. Kuthiwa each Sunday protects human action from becoming empty activism. It also prevents that unfettered greed and sense of isolation which makes us seek personal gain to the detriment of all else. So Sunday iyasiza ukuthi singafuni inzuzo kube kulimala konke okunye. Yaqhubeka uthi the law of weekly rest forbade work on the seventh day. So rest opens our eyes to the larger picture and gives us renewed sensitivity to the rights of others. And so the day of rest, centered on the Eucharist, sheds its light on the whole week and motivates us to greater concern for nature and the poor. So ngifuna sifunde nje bazalwane, lana Papa uphakamisa izinto ezi-achieve nje uSunday. Vele uzoyiphakamisa izinto athi yena zi-achieve uSunday ngoba uSunday wavela noPapa. Now, into ezimangazayo la ukuthi uSunday kuthiwa uyaphilisa our relationships, uSunday usondeza kuNkulunkulu, and kuthiwa uSunday futhi usenza sinakekele environment. Seyizwe lona bazalwane. Funa siyigcine emqondweni leyo nto. Ake sibuke nokunye. Lana kuse-Europe, ngifuna sibone le move le abanye abantu abayiboni. But ngifuna sibone la kuthiwa only those who recognize that common good concerns a man's soul can explain why we should legislate rest on Sunday to honor the God who on that day rose. This is why we call Sunday the Lord's Day. Lana itholakala kwini? Dominica Dominico. And then yaqhubeleka kithi populist movements across Europe have begun to push back. Earlier this year, Poland restricted almost all Sunday shopping, with all law backed by the Catholic Church and Solidarity Trade Union. Now, this was in 2018. Kuthiwa abantu ababonayo ukuthi i-common good into ebalulekile for every person, yibo kuphela abazo-understand ukuthi why we should legislate Sunday rest. Sayizwe lona bazalwane, uyabuka ukuthi lento esiyifunda lapha kwincwadi yesambulo naku kukhulunywa ngayo, but uma ungayifundanga kwincwadi yesambulo ungafunda nje le article udlule kuyona kanje unganaki. But once ufunda isiprofethi uzona ukuthi hayi bo, legislate Sunday ngamanye amazwi ukuphoqa isonto ngomthetho. Naku ikhulunywa nge-article lento bengingaboni iyozenzeka ngempela, naku kodwa ngathi sekuyenzeka. And bazalwane, one of the things ezoyenza ukuthi uSunday ulegislate nabantu futhi bawuvume, nazi lezi sizibukile la, natural disasters. NjengoPapa seyishilo ukuthi uSunday wona osisizayo ukuthi sinakekele i-nature, wona osisizayo against climate change, i-weekly rest leyo. And mawufunda kwincwadi kaMateyu 24:7, ukushushiswa kwabangcwele kuza kufika only after sekwenzeke lezi iy'nhlekelele. Ukushushiswa kwabangcwele. Nayi into ezokwenza bazalwane ukuthi ngempela indaba yeSunday ilaleleke. Cela ukufunda la ukuthi sithini, uthini uPapa isikhathi lesikhathi se-pandemic. Funa nje into ezikhulunywe nguPapa 2020 no-August 16 mhlawumbe siyobona la ezansi kwesithombe. Now anyways, isithombe sithathwe ngo-August 16 kodwa article 1st September sengiyabona. Now sifundeni, the Pope said the COVID-19 pandemic has in some ways given us a chance to develop new ways of living. Kuthiwa indeed already we can see how the earth can recover if we allow it to rest. Siyakhumbula ngisho zalani nge-pandemic okwenzekalani, kungayiwe emsebenzini ngathi yonke leyo nto. And also science bathi ngenxa yokuthi iy'moto zazingahambi nani i-climate change yehla. Siyayizwa leyo nto, the effect on i-climate esiyenzayo thina njengabantu yehla. Now uthi uPapa uthi niyabona yini ukuthi i-COVID isibonisile ukuthi umhlaba unga-recover nama-natural disaster aphele mawukuthi siyaphumula, siyawuvumela umhlaba ukuthi uphumule, if we allow it to rest.
usaphusha le agenda esiyibonile lapha ku-Laudato Si ukuthi into ezosiza environment it's the Sunday rest. Sunday rest. Yena uPapa uyiphusha ngendlela ye-environment. Laba base-Europe besifunda ngabo bayiphusha ngendlela yani labor union. But all roads are leading to Rome. All roads are leading to Rome, bazalwane. I think ngifunde lebuko lana also science. Kukhona i-movement ngicela ukuthi manithola ithuba research ku-Google kuthiwa i-Green Sabbath movement. Isebenzisana nabo ama-Roman Catholic Church nje labo bake babhala incwadi futhi beyibhalela ama-world leaders. But ngeke sifune into abayishoyo. It's a team of scientists. Nayo into abayishoyo. But the scientists have begun to recognize the wisdom behind a technological Sabbath. When cities in Israel shut down for the Jewish holiday of Yom Kippur, nitrogen oxide pollution plummets. Pollution yehla. Kuthiwa that one day of rest makes a difference. Scientists have determined that a day of rest would reduce carbon emissions dramatically without any additional spending, new technologies or environmental consequences. So kuthiwa nje one day of rest a week kuthiwa yiyo ezosiza bazalwane i-climate change. And makusizakala indaba ye-climate change ama-natural disaster angeke abe khona. Nayi reasoning ekhona manje njengoba sikhuluma manje. And othisha bazokwazi ukuthi kudala mina ngisafunda ngikhuluma manga. Hayi indaba ye-climate change ngikhumbula nje ngifunda ngayo. Kodwa manje it has become the central talk kuma UN meeting, kuma governments ngisho ezindabeni kukhulunywa nje nge-climate change kaningi. If bekuthiwa zikho namanje izimpi nazo zonke lezi zinto zo General Mkhwanazi ngeba siyazokhuluma climate change kuvezwa izingozi ezenzekalayo. Yinto bazalwane eqhubekayo le. Now but i-solution it's one day a week la kuresta wonke umuntu. Sayizwa leyo nto. Khona bazalwane siyithole nje lento. Now sekuningi manje but bengifuna nje ukuloya ngiveze evidence lana yenye movement America Project 2025 bathi nakhona kudingeka a Sabbath day of rest. Khona umlisa ekuthiwa ngathi uBarry White if I'm not mistaken sengamkhohlwa. Manje uyena i-head of labor lapha e-US and uye obhale le piece le ku-Project 2025 ukuthi kumele kube khona a day of rest and uthi lo day of rest kumele ibe khona for abantu abasebenzayo Sunday. And lo uqhubeke ayibhala nje. So lento bazalwane ikhona. Angifisi kube ngathi mhlambe sifunda into engekho. And lento iyeza the Sunday is going to be forced by law. Why Sunday izoba forced by law? Ngoba kuneyinhlekelele and uPhapha uSunday uzosiza ukuthi sibuyele kuNkulunkulu. Nathi ukuthi singaxabani because sigcina isonto. Nanokuthi futhi sinakekele environment because sigcina ini isonto. Yinto ekhulunywa le uPhapha bazalwane. And wonke umuntu uzoyamukela ezinhlekelele ziqhubeka. Ezinhlekelele ziqhubeka bazalwane. Now abantu abayithiwe ngibavezile la uTucker Carlson lo abayamningi bayamazi then lo munye ukuthiwa uCardinal Muller. This is the head kodwa manje sewayeka he was the head of the doctrinal committee ye-Roman Catholic Church. Makhulunywa nge-head this is udokotela lo and ngesikhathi ebuzwa wayekithi kwishow kaTucker Carlson ebuzwa ukuthi yini engalapha izizwe manje njengoba sezisuke kangaka njengoba izizwe sizonakele kangaka. Wathi uCardinal Muller the one solution engasiza yonke into ukubuyela kuNkulunkulu. And bazalwane angimphikisi uyazi ukuthi ngiyavumelana naye but into engingavumelani naye ngayo yindlela yokubuyela kuNkulunkulu. Njengoba bethi umhlaba wonke awubuyele kuNkulunkulu. Bathi ubuyela kanjani umhlaba kaNkulunkulu? Sifundile lapha kuLaudato Si. Sunday heals our relationship with God. Sezwe leyo nto ngamanye amazwi kumele kuphoqwe abantu ukuthi kumele bagcine isonto libe ngcwele. La ukuthi ngama-blue laws where everyone ephoqwa kusizwa yena njengoba kuphoqwa yena lo muntu
ukuthi ayigcine ebonile mhlambe ubuhle bukaNkulunkulu. Angazi kahle bathi ukuthi kuyosiza kanjani ukugcina isonto, ngoba ngeke ngivume noma sekuthiwa akuphoqwe isabatha, ngoba inkolo ayiphoqwa. Inkolo ayiphoqwa, into umuntu eyikhethela. But anyways, njengoba sibonile ukuthi they need to legislate Sunday. So into izokwenzeka kanje bazalwane Sunday law. Njengoba kwenzeka inhlekelele, akekho umuntu uzoba nama-solution. There is no solution for into ezenzekalayo. Umhlaba uyaphuma bazalwane out of course. Siyibona ngisho la eSouth Africa nje kuphela. Umhlaba uphuma out of course. And ngikhumbula ngifunda uZondo, lo Zondo Commission, kuthiwa uZondo was appealing, Justice Zondo was appealing to amabandla, churches, to fight corruption. Uyabona manje sekancane kancane uku-involve amabandla, ngoba yini wayesha kanjalo? Ingoba ubone ngathi istate siyahluleka namabandla yangena. And isolution yamabandla vele ithini? Ithi hayi cha, vele njengamabandla vele eyethi isolution ithi abantu babuyele kuNkulunkulu. But indlela yokubuyela kuNkulunkulu uPhapa aseyisakazile ezogcwala ebaholini abaningi bamabandla ukuthi kumele isonto lihlonishwe. Inkinga la eMzansi ukuthi isonto alihlonishwe. Kuzoshiwo kanjalo. Kuzoshiwo kanjalo bazalwane. Na into, this is recent, I think this was this year. Mangingaphosisi 2025 mawubuka idate lapha eZansi, January 2025. Lapha this year eAmerica bekune bill, ibill ilento eproposwayo. Makuzoyenziwa ilaw. There was a bill to bring back blue laws. Blue laws, Sunday laws. And iziyasho la North Dakota, that those in favor of closing stores on Sunday mornings included leaders of the North Dakota Catholic Conference and North Dakota Family Alliance. So lama bill ayaqhubeka thina sibona. But manje uNkulunkulu uyasikhanyisela. So ngifuna bazalwane sibone ukuthi siya kulezi khathi intshushiso. Now kunento engifuna ukuyisho before ngivala. Ezinye izinto ngizozeqa bazalwane ngoba kuningi kakhulu. Kuningi kakhulu. Lokhu kunye ngiyakweqa mhlawumbe sibuyele kona. But nanga ngifuna ukusho la. Uyazi ukuthi Sunday law ngo-321 AD uConstantine wake waphoqa wake wafaka into esabo Sunday law kodwa hayi ngokuphelele. And nayi Sunday law ikhothiwe la kule article lengiyivezile la. 7 March 321 AD yake yangena iSunday law. Le Sunday law yokuqala, iSunday law yokuqala yayiphoqa ukuthi abantu baphumule ngesonto, bagcine isonto ukuthi libe ngcwele. Sayizwa leyo nto u321. Now uye phambili just nje 15 years later abaneliswanga ukuphoqa ukuthi abantu abagcine isonto libe ngcwele, abanye abantu bangasebenzi ngesonto, abanye abantu bangathengi ngesonto. Bonke umuntu vele angakwenza lokho. Yabo ukuthi angaye esitolo. Namhlanje angiyanga ezitolo ngesonto. Namhlanje ngesonto into esivele kuyenza bengiphumile, ngavuka ekseni nga-exercise, yabona ngisebenzanga. And then mangiqeda ku-exercise sahamba nomunye esihleli naye la, sahamba sayovangela. Sahamba nje sitshena abantu ngoNkulunkulu, sisiza abantu kanjalo kanjalo kulo mphakathi sikuwona. Namhlanje ngikhuluma nje into namhlanje, yabona ngisebenzanga. Kodwa kusho la ukuthi senginani senginopawulosini. Now ngifuna sibone bazalwane la ku-336 AD ukuthi abagcinanga ukuthi akusasetyenzwa ngesonto, kodwa kwaqhubeka futhi kwaya phambili. Ngo-336 AD kwaphoqa ukuthi amaKristu kumele ayeke ukugcina isabatha. Sayizwa leyo nto? So not only ukuthi kaphoqwa isonto ngomthetho kaConstantine, kwabe sekuphoqwa ngoba kabona ukuthi hayi abanye mhlambe ngempela abasebenzi, kodwa abanye basaqhubeka bagcina ini isabatha libe ngcwele. Baphoqa lebabhala 336 AD. Christians must not Judaize by resting on Sabbath, but must work on that day, rather honoring the Lord's Day, but the Lord's Day is Sunday. And if they can, resting then as Christians. But if any shall be found to be Judaizers, let them be anathema from Christ. Says the Lord in Roman Catholic Church. Kodwa amaKristu kumele angazenzi amaJuda ngokuphumula ngeSabatha. Why bebhala lo mthetho ukuthi amaKristu kumele angakwenzi lokho? Because amaKristu amaningi awephumula ngeSabatha ngalesi sikhathi. And uyabuka lesikhathi nini 336 AD.
More than 300 years. More than 300 years in fact. More than 300 years after uJesu seyibethelwe wavuka. Still amaKristu awegcina ini? Isabatha. Ukuveza ukuthi isabatha bazalwane ibhele alikaze lishintshe. But ngenxa yale mithetho kwaqala bashushiswa. Bancipha abantu abagcina isabatha, bancipha bazalwane. Kwaze kwafika lathina sonke njengoba silalele masilamukela ivangeli silithola sazi ukuthi usuku likaNkulunkulu yisonto. Kodwa uNkulunkulu ngomusa wakhe walambula iqiniso lokuthi cha owami umyalo uthi futhi akusi it's not about days, it's about ukuthi ubani omlalelayo. Ubani omlalelayo. Not about days. So ngisho ukuthi bazalwane lo mthetho weSunday lo ngikhuluma ngawo uzohlanganisa lezi zinto ezimbili. Ukuphoqa ukungcoliswa kwesonto. Nanokunye nokuphoqa ukuthi abantu bangangcolisi isabatha likaNkulunkulu. Uyacabanga abantu kunama natural disaster befelwa yihlobo. Batshelwa abafundisi babo ababathembayo, abantu bayabathemba abafundisi. Ukuthi cha into eyenza lokho ukuthi isonto likaNkulunkulu aligcinwe. Uphapha bese ikhulumile. Kube i-movement strong njengoba kuzoba kanjalo. Abantu mase bethola ukuthi wena awuligcini isonto. Ushumayeza abantu ngesabatha leli kaNkulunkulu, isabatha leli ngomgqibelo. Mawucabanga abantu belahlekelwe izihlobo, ucabanga ukuthi bazokuncenga bathi besicela mama ubani, besicela bhuti ubani, besicela ukuthi uhloniphe isonto. Cha, abantu bathukuthele banolaka. Abantu mase beconvinced ukuthi lokho okwenzayo yikona okwenza ukuthi kube nale inhlekelele. Abantu bazobhoka ulaka. Njengokuthi abantu ngezikhathi zika-Elijah babekhohlisiwe nguJezebel ukuthi njengoba kunesomiso kungenxa yokuthi abamkhonzi uBaal. Abaprofeti baNkulunkulu baqala bazingelwa kanjalo babulawa kanjalo. Kuthiwa le nhlekelele eyenzeka la njengoba kunesomiso ingane imvula kungenxa yokuthi uBaal akakhonzwa. Abantu bathi hey siyafa kufa inkomo zethu kanti ngenxa yokuthi uBaal akakhonzwa. Abaprofeti kwabayibona izitha zokuqala ngoba phela abaprofeti bathi angingakhonza uBaal akukhonza uJehova. Babaleka abaprofeti bafihla abanye no-Elijah wabaleka wasuka lapho. Waze wabuya u-Elijah sekuphela isikhathi lo 3.5 years seyizona imvula. Wathi uma ngaba uBaal uNkulunkulu mkhonzeni, uba ngaba nguJehova mkhonzeni, ningabe nime endaweni ezimbili khethane yodwa. Namhlanje bazalwana umyalezo sokufundayo usho lokho. So iSunday lo bazalwana izoza kanjalo sazoqhubeka sifunda but ngithe nje ngiveza into ezenzekalayo namhlanje kuze ingabi ngathi ikephi lento ekhulunywa into engekho nje. Cha bazalwana already it's in the movement. And siyabona kwi-history ukuthi i-Roman Catholic Church yinto ekiyenze before and mase ithole amandla izoyenza again. And siyabona ukuthi vele lesilo ekhulunywa ukuthi yiso esokwenza umhlaba wonke ukhuleke isilo sokuqala i-United States iyona country kunazo zonke ephusha iSunday law i-USA, whether through ama-labor acts noma through i-Christianity. Kodwa Sunday uyaphusha. Ngathi bazalwane uNkulunkulu asisiza sithembeke kuze kube sekupheleni sikhumbule ukuthi uNkulunkulu isizathu sokuthi simlalele hayi ngoba mhlambe sifuna ukungena izulu, hayi ngoba kodwa siqhutshwa ngothando lwakhe uNkulunkulu bazalwane osithandayo okuyena obeke lo mthetho ukuthi asiphileni kanje njengabantwana bakhe. uNkulunkulu wanikela uNkulunkulu bazalwane wanikela kakhulu, wadela kakhulu. So zanti uNkulunkulu asisiza ngempela nje sithembeke. Ake sivale ngomkhuleko. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu onomusa, siyakubonga ngesifundo esisitholile. Kuningi kona Nkosi okunye kusha kubanye. Kepha Inkosi siyacela umoya wakho ingcwele usisize usiphe ukuqonda izwi lakho. Lithi Nkosi izimvu zakho ziyalazi ilizwi lakho.
nami-ke Nkosi ngikhulume engaziyo ukuthi kuyizwi lakho. Ngiyakunxusa uNkulunkulu wenze ukuthi abantwana bakho bakuqonde, ubasize bakuqonde abangaqondi. Ubese Nkosi usisize sonke usiphe amandla ukuthi Nkosi sehluke kumhlaba wonke sibe usawuthi umhlaba. Njengosawuthi uhlukile kukudla konke. Ukuthi Nkosi silalele umthetho wakho njengoba ukhuluma. Yize Nkosi umhlaba wonke wenza into eseyisiko nje eyavela nophapha. Silekelela kakhulu Nkosi ezulwini ngokusa ngegama elinamandla kaJesu Kristu. Amen. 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 And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be